Usufikile? Wazacula bo. Ya, ngiyazi nje uthi angibuka ukuthi hey leli phixiphici leli ngoba naku sengalithanda iculo lakho. Limlandi lona musulalele kaningi. Lajwayeleka. Ungenzele ifavor ke. Ngicela usadlala nje lo ngoma. Ha ufikile ngiyazi phela ukuthi iculo lakho nosibuka kodwa phela Nonke ngiyacela kanye nje ngicela wenze into engicelayo. sekwenze njani manje ufike? Yini inkinga? Yazi nonke sengikhathele ngikhathele ukuba indoda kuloya muzi ngihlala kuona. Ukhuluma ngani? Ngikhuluma ngokuthi uSibusa aphenduka umfazi wami. Yazi mina ngenza yonke into uSibuntu akwazi ukuyenza nje yena. Ukuhlala lapha endlini enze washing noma ehambe eyitolo yothenga. You understand ukuthi mina, fanele ngithenga ukudla. Ngiphinde futhi nginike uSibuya imali yokuthenga airtime. Ngiphinde futhi ngimnike imali yokwenza inwele. Hayi emva kwalokho abe nesibindi sokuthi apho cash itip ngemali yami. Yindaba uSibuya ngakwazi ukuba nesimilo njengendoda. Hayi ngistress, ngistress. Sho lento kade ikhulumile abasisi abafile lana bekuyiqiniso. Iqiniso vele indoda iya provider umuntu wesifazane uyanakekela injalo nje. Uke wazamayo kodwa ukhuluma naye. Wena umuntu ukuthi uzohlala phansi ala lento engishoyo. Futhi nje mina uSibuya sangichaza. Usukisho leyo nto fikile. Ngiserious Yazi nayizola dezama nje ukuthi sigqibe icable. Ngavele ngayibukela. Kahle kahle futhi nginyanyile.